Sanibonani, molweni, abusheng, dumelanga. Siyanibingelela, siyanamukela futhi kwi-channel yethu. Siyethemba ukuthi lapha nikhona nonke niphile. Futhi la i-channel sobe sinithulela khona izindaba ngamaskandi. Uma ukuthi uyafika kule channel yethu, siyacela ukuba ucindezele usubscribe. Uzobe sithola ama-video amasha ngasonke isikhathi siwapost. Futhi siqalela naphi. Into sobe sikhuluma ngayo namhlanje, sikhuluma ngoNgizwe Mchunu kanye noMjaheni bese kuba no-Dr. 3 Second. uNgizwe Mchunu owaziwa kakhulu emsakazweni ukuthi umsakazi bakade sakaza ukusigiya ngengoma koKhosini FM usenomsakazo wakhe oweNgizwe Mchunu FM. Bese kuba uMjaheni Mfokashelembe bese ukhuluma ngodokotela uDr. 3 Second. Sizobe sikhuluma ngawo ekuthenini ey'nsukwini ezedlule kade kwenzeka igama eliningi. Bekumele ngoLwesihlanu okuyi-27 September kuphume i-CD kaMjaheni layo ebese yahlehla ngezitho ey'thize. Ngaphambi kokuba ihlahle i-CD kube no-show mhla ka-25. ishow iyani yeNgizwe Mchunu FM lapha baye ba-interviewa khona uMjaheni ngazo-interviewa emva kokuthi kubonwe i-CD promo yakhe lapho kade promota khona i-CD yakhe ezophuma isihloko sayo Ingilosi kaSathane. Uthe kule video yakhe esayenza phakathi kuyo kune-scene okanye kunesiqeshana lapho khona ekade kwenzeka lokho. Zeminti sondela madala sondela inawo usufuna udumo phela. Siyakuka nje mfana siyakuka madala. Waqala lesibhakeleni bafike baxhopha abafana bavala amehlo. Usubuyile manje ulako maskandi uthi uyashicilaza. Ubizi nje uthi uyashicilaza. Hayi ndoda ngeke asinamandla okulwa nawe. Hamba nawe uyolwa nabafana nawe. Omatatazi. Kwi-background lesine kuzwakala umculo okanye izibongo zakhe uMjaheni lapho khona egadla udokotela u3 Second uma ukuthi izwakala kahle. Kuthe kusuka lapho kwaseke yena uMjaheni eseba ne-interview kuphi kwingizwe FM lapho ebese sekukhulunywa khona nansi iclip. Sonakala kakhulu khona ke insizwa kuthiwa Mjaheni. Ngiyambona nje phanyeka lapha uMjaheni, madoda uMjaheni sikhathele. Ngiyabingelela kwizwe FM uMjaheni lo. Cha bafethu sigeqa amagula la. Sesikhathele. Kunenamba engihluphayo la mangibala ngithi 1 2. Yena uMjaheni Sikhathele bafethu manje yazi ukuthini sesikhathele ngempela. sikhathele zinyanga egqambukela emqolweni kaMaskandi. Yena uMjaheni Sasa sithina ukuthi inyanga siyaselapha bethela imizi magadlana zinamandla okugqilaza abantu igqilaza nezodwa. Hayi thina sinamandla bafethu. Yabona uMjaheni mfana wami ngithi sa So siyakhuza lento sesikhathela abantu abahlukane inyanga nokuthi zingene endabeni zomculo. inkingi yodwa zifuna ukutrenda zikhohlwe lapha. Then bese kwenzeka-ke ukuthi emva kokuthi kwenzeka lokho-ke then yagcina isibambeka i-CD. Kodwa before ibambeka i-CD kaMjaheni kunama-clips abekade ehamba nje lokho etholakala empeleni akukhishwa u-Dr. 3 Second lapho kade ekhuluma khona ngendaba yokuthi i-CD ngeke isaphuma nangokuthi futhi uNgizwe Mchunu akamsabi yena. Kulomba kakhulu futhi anokushaya lokho ngizwe ukuthi ngizwe mfanyana angifuni ungijwayele ngoba ngibesaba. Ngizwe mfana wami angifuni ungijwayele kahle. Angiyena uqame mina. Futhi wena umfana kimi. Ngoba ngikubamba ngempama mhla ngakubona ukushanje ngempama ezu3. Ngoba ngathi ngishaye ngenqindi uphuka umhlaba. Usukudlalela kumina, dlalela le ehlathini. Angidla oqama badlaleli la. Loqama omncane uwala ematuba lo esengizomgqilaza le ngoma yakhe ngizoyibona ukuthi yokuphume namhlanje. Kusuka namhlanje angisafuni ukukhuluma nani ngoba ngingoqama ngizwe. Phela into engizoyenza fanele ukuthi ngimfundise abantu angingazi kahle khona okunye ukuqotela ngoqama abancane lokho kuzogqilaza futhi ukuzenza isitepi kuphela manje angisazokhuluma noqama ngikhuluma nabantu kuphela mina ngizokhuluma nabantu abafuna ukuphila nabafuna ukuya phambili lokho sekwaphupha ngokuhlaba ngekharebe nje mina ngu3 Second futhi mina ngoprofessor angikhuluma Njengoba kade esho ukuthi u3 Second ukuthi uNgizwe Mchunu uzomshanga izibama ezo3 kwase kuba ukuthi mhla ka-28 September uNgizwe unohlelo futhi kwingizwe Mchunu FM lapho kade sesho khona ukuthi uDr. 3 Second akamsabi ngazo zonke izinto akamsabi ngomuthi akamsabi futhi nangobhinca ngoba yena inkosi yawo kodwa-ke naye eclip esholo yena uNgizwe sikhathele zinyanga egqambukela emqolweni kaMaskandi. Ya njengamanje ke bakwethu ke uMjaheni ukhiphe ingoma ke eyinona elibalekela kakhulu ukhuluma umlayezo waqonda ngqo walishaya lapha enyangeni. Cha mfowethu nami ngifisa ukwazi ukuthi zingena kanjani inyanga noma kunekomiti lenyanga
zikhona ezilekelela amakhona inkinga komaskandi noma baphetha abaculi noma kwenzakalani angazi ukuthi kwenzakalani inkingi yodwa zifuna ukutrend zikhohloke lapha uthena umjaheni mageqa kanje lamakhulu wakheqa ngempela kamakhulu uzomuza umjaheni ngisho nami ngiyamfakazela umjaheni ngithi mina bakwethu ke o3 secondi abahambe bele uyakucula isibhakani phela uzofuna ubunyanga yabona umjaheni balwami ngithi sa ngiyabingelela kungizwe FM umjaheni lo cha bafethu sigeqa amagula la sesikhathele kunenamba engihluphayo la mangibala ngithi 1 2 4 sikhathele bafethu manje yazi ukuthini sesikhathele ngempela sasa sithina ukuthi inyanga mhlambe ziyaselapha bethela imizi mhlambe emagadlana zinamandla okugqilaza abantu igqilaza nezodwa hayi thina singenamandla bafethu so siyakhuza lento sesikhathela abantu abahlukane inyanga nokuthi zingene endabeni zomculo dlozi iqhambukela ngoba nazo ufuna udumo bafethu mangabe ufuna ukuduma asihambe nazo ziyoduma zodwa le zigahlane zodwa zibonisa amandla azo mangabe sehlulekile ilokho kungcono umuntu mangabe ngazi bafethu ukuthi uzokwenzani sicela ungcono edonsa icancelale noma manifuna ukugqilaza sigqilazeleni inkabi nazo ebulala abantu noma nisigqilazele futhi naba abantu abashisa abantu bokuhamba bebashisa ngomlilo bebulala ngehluku so mangabe nifuna ukugqilaza ke sibona amandleni bafethu ake nigqilaze khona siyanikhuza nyanga sukane emculweni kaMaskandi nonke balaleli bala kwingizwe FM kunebhodi engilibonile la mangidlulela nje la empangeni elibhalwe amafoni number nokuthi Dr Ntontoni mangabe lenyanga ingafuni ukukhuzeka iyeke lemkhuba yabo lemkhuba eyenzayo ngifuna nje ukuthi ngizovele ngithathele liveni lami le Gen 50 ngifike ngiluke ngeketanga ngilihudule kuyoshaya isonto lingekho mangabe ingafuni nje lenyanga ukuthi ihlukane noMaskandi nama ngimesabe ngomnyanga angiphinde ngimesabe nangobhinqa ngoba yimi inkosi yawo ngoba uthi uyabizana nje lalela ke uma abantu befuna ukukhuza bayeke ingane ehlala ziyadlala ingane kuMaskandi ya siyazazi mangabe seyishaya ikhanda sithi wo bafana yimi inkosi yabo bakhuzwa yimi bazwa mina inyanga ho abantu bafuna ukukhuza na xenophobia into eserious akayoyikhuza umuntu mayefuna ukukhuza naba insizwe ibulala emateksini sikhala sonke isizwe siyabhubha emateksini mayefuna ukukhuza akukhuza khona angaphapheli lazo trenda khona wo Sikeqa magula nomjaheni hawu lo suka madoda hayi suka Uyacelwa ke nawe mbukeli ukuthi udlulise wakho umbono ngokwenziwa evidweni ukuthi ngabe ngempela uright ungizomculo ngokukhuluma ile emsakazweni okanye wrong ngabe ukucabanga kwakho ngesiphetho salento ephakathi kokwangizwa umculo nomjaheni kanye naye u32 second izophelelaphi mawucabanga nje bese idibana ngokuzayo.